Alright, okay. Yazi wake umlaleli ngicela ukubuza, wake wayithinta yini into engathintwa ngelinye ilanga? Wathinta into owazi kahle ukuthi lena akusiyona izingane, akusiyona yabantwana. Angiqondile ukuthi mina ngingane mangithi ngithinte into engasiyona izingane. Hayi ngoba ngithi ngingane. Kodwa ke ngichaza ukuthi ke leli bike ngigijima ngaphansi kwalo ibika noma ingoma yakhishwa uJunior Jack. Isihloko sayo sithi Love to You. Le ngoma le yakhishwa ngo-2003. Ngiyacabanga ke wena ke wawungakazalwa, wawungabikho nasekhaya, kwangaziwa nanokuthi kuyoba khona umuntu ofana nawe emlaleli. Sawona ngethemba ukuthi right yonke ihamba kahle. Lalela nalokho ongakahambi kahle sekuzohamba kahle ngoba usulalele liphimbo lami. Lalela sekulunge konke nami ngiyaphila. Selfindele duma lelo zinyo duma zinatali kwavele unyaka South Africa neAfrica kanye nomhlaba wonke jikelele. Gama lami ngingumr Friday kwabantu. Sesikhona ke bafethu nimlaleli, angazi ke ake ngisho kanjena ke mhlambe emavikini amabili eqinisweni ezinsukwini ezivili ngethule uhlelo engithe sizolibiza ngokuthi ke eziphambili ngalwethula bese ngakunika nodaba engangilifake kulolu hlelo eziphambili. Lena ke lesi siqephu sesibili sohlelo eziphambili, ivideo yesibili. Yebo kunjalo. Lana ngangichaze ngathi ke ngamafuphi nje sizobheka indaba ezenzakala ezweni noma ngabe iziphi kodwa ezihlukile ezingafani nalezi zalolu hlelo izwi lamaciko. Lezi zizahluka zizobheka izinto eziningi ezenzakalayo ezisithindayo ezahlukahlukene. Uyabona? Ngangicela ukuthi ke umlaleli kulesi siqephu angiphe umbono wakhe ukuthi yena ucabangani. Uqhubeke silivale ivale mfana nizoqhatha nabantu. Kodwa ke akashongo lutho ke mhlasimbe ngicabanga ukuthi libalekile namanje usangakhuluma ukuthi ubona kanjani. Well ke ngicabanga ukuthi angazi ukuthi le ngoma eyomuntu manje ngifuna ukuhlawulisa inkomo kanti anginayo. Uyabona kanti inkomo kusazothatha iminyaka ukuthi ngibe nayo manje mase ngihlawulisa inkomo ke ngingenayo. Uyabona ukuthi ngiyaphazamiseka. Le ngoma le eyibika namhlanje eyabantu. So ke inkinga ithi ke noma into ithi ke inkinga ukuthi yabantu. Bese into ithi ngifuna kube lento ezohluka kungabi nokufana njengoba kulelo hlelo izwi lamaciko sigijima ngaleli yabika noma ngilethele into engisuke ngilethela yona ngaphansi kweleni yabika. Bengifisa ukuthi nakulolu hlelo bese kuba nebika lakhona lizokuthinta emanonini. Ngithi mangikufakela indaba ebalekile eza kuwena endlebeni zakho ingene kamnandi. Akazi ke uyibona kanjani? Serious ke? Uqhatha nabantu Mr Friday. Alright ke, alright. Uhlelo eziphambili. Abakwa Toyota. Yebo, abakwa Toyota. Alright, abakwa-Toyota basike bathe ngikwazisa ukuthi sebefake ne-highlights kwizimoto ezihamba ngogesi. Angiphinde futhi abakwa-Toyota umlaleli bathi angikwazisa ukuthi ke sebefake ne-highlights kwizimoto ezihamba ngogesi njengoba ke abakwa-Toyota besanda kuyethula le moto. Bayithule emahoreni nje angamengaki adlulile. Ngiyacabanga bafethu ngizongivumela le monto iyintandokazi kubantu abaningi ingaphakathi. Le monto le ingaphakathi einhlizweni zabaningi. Baningi abathi hey uyadela wena osulapho uma bayibona igijima emgaqeni. Lolu hlobo lwemonto ke iseinhlizweni zabantu abaningi. Bathi ke lena ke yehluke ngokuthi yona ifakwe ibattery
48 V volt enginini mild hybrid system ngamafubu. Bathi-ke leli battery le-Hilux isisindo salo singu-7.6 kg, kanti-ke futhi-ke balifihle ngaphansi lapha ngaphansi kwezihlalo zangemuva, angeke ulibone bawungalokhunjile. Okay, umsebenzi walo kufaka umlilo enjinini kagesi engu-2.8 GD6 turbo diesel. Ukufaka umsebenzi walo ukufaka umlilo enjinini kagesi engu-2.8 GD6 turbo diesel. Right, kanti-ke amandla asafana-ke bafowethu umlaleli nalena endala, amandla ayefana nalena endala, ngabika kanjalo njengoba engu-150 kW ne-torque engu-500 Nm. I-gearbox wakhona-ke uyi-6 speed automatic. Kwele-ke baphawulile-ke abaningi asebeke behamba ngayo, asebeke bayihamba ngayo bayishayela. Bathi-ke ayikhona emgwaqweni, iyazigijimela, iyashelela, iyanamathela. Basho njalo bathe iyanamathela ngoba amagiya akhona ngena kalula, uyaliphosa nje ulibhekisele ngaphandle kwenkinga, uyaphosa ngaphandle kwenkinga. Bathi-ke erobotini iyacima umimile ukuzama ukonga udiesel, futhi-ke uma isuka noma usuka ayilokhu ibambezela, isuka kalula, iduma ngokushesha. Le moto-ke umehluko awukho enjinini kuphela mlaleli, ngaphambili ngingathini bayithinte lapha kubhamba, yabo kubhamba bathe ukuthinta ibhamba nalapha emalambini, bathe ukuyishintsha kancane emalambini, baphinde bayithinta emva ngithini lapha emakhaveni ezibuko kanye nakubhamba ngemuva, baphinde bayithi kancane emakhaveni ezibuko kanye nalapha kubhamba ngemuva. Kanti-ke lapha nanoseyili mfowethu owenza kube lula ukuvikela impahla yakho. Ngaphakathi okuningi akushintshile, ngaphandle kokuthi-ke isidunyiswa ngebhathini, futhi-ke kunebhathini le-multi-terrain select. Kanti bafowethu lalela umlaleli, namba kwa-Ford bathi nathi icon asithule, asihlele, asilele. Siyabona nabo-ke balungiselela ukuqala ukudayisa i-Ranger eyi-hybrid, i-Ranger eyi-hybrid. Ngizokhumbula-ke masikhuluma ngemoto eyi-hybrid, gas eyisebenzisa inogesi, iyofaka futhi nopetrol. Intengo-ke le moto Hilux Raider 2.8 GD6 4x4 48V 866,600 wamarandi. Mawunayo-ke le mali ovele ungene ngayo kanje, ukhala mahuthi. Ba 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 ba.